Njalo ingoma kaMaskandi, uMaskandi uMaskandi umculo wamasoka, insizwa besiqonyela ukudlala ingoma, iphinde iqonyela ukudlala isiginci nenkositini. Namanje igesi sensimini, umculo bathi umculo wesichaza namabhinqa, nabafundile bayodlala ukuthi abanye babawuphika. Mawunamahloni ngoMaskandi namahloni ngemvelaphi yakho, mawufihla uMaskandi ufihla izipande zakho, mawufihla imvelaphi yakho uhlukene nesihlahla esiphika ukusiphuma ehlathini. Ziyawuhlonipha izizwe zomhlaba ngoba sibuya ngaphesheya kwezilwandle, kunemizi emile ngawo uMaskandi. Namanje igede sisensimini, yiwo lo mculo obuyisa ithemba nobumbano ezweni esimnyama. Bathi uMaskandi, phela uMaskandi uMaskandi ngumgenenezo intambo esiphinde nenkositini. Wasungula ukusukela uthuthukisa obhodloza zimande kanye nosabambixane, bona babhudula amaqela njengomfazi omnyama. Washintsha unyawo nesiqu ngobhenguzi nomahawukela, singakhohlwa kanjani nje ikhansela. Wabaseyintweni nasebantwini ngoshwini nomtekhala, wawuthatha umgqumeni nomtshengiseni beba kwelinye izinga. Waba nesasasa ebantwini usakaza ukhathide, wawutshatha ungobo kuye kwesimazozo. Namhlanje undizela phezulu nobhikebe nongizwe mfokaMchunu, singakhohlwa kanjani nje kodwa uphuphu lami. Noma kunjalo namanje igesi sensimini, kulaba bulala umculo wamaqobo othenga amabheke emgwaqweni. Bayakhohlwa bashabalalisa iphupho labantwana abasuka nalo kusuka kuphela besebancane. Phela zaqala zincane izingane zoma ukushala ingoma, ngazibuza uboneni ukuzwa ushobele ezinganeni. Ngakhumbula mhlambe phela umthendo uhlaba usamila, ubonakele uMaskandi kusenengile yosasezulwini. Ngokwanda kwe-gospel Maskandi, ngiyazibuza ubuselaphile yosasezulwini phakathi kolaka olungaka lwenziwa abaculi bakithi ngokuthukana ngenhlamba. Mhlawumbe amaqiniso athukana njena nje awasathandi ukwanda komoya wedimoni. Noma kunjalo asingasilahli isigqi sikaMaskandi, ayizwakali intambo esiginqini nenkositini ukuze nedlozi sosikhumbula. Into efikisa ngosizi emaqini akithi onke ashone nganalutho, onke akhalisile esifanayo. Athi sisebenzele ubala sisacula udumo imali ayikho, amakhampani ayile sasibhalela izingoma sisicule singatholi ngisho utiki. Sale sibalabala ubala bona bebala imali zethu njalo masifuna imali zethu basibalele besitshele ngephesenti, bajike besinike lona isenti. Siwutho kubaholi bethu makumele sime emva kombhobho sicule, kodwa silutho mase sithule. Sigcina sihlanganiselwa balandeli imali yokufihla ithambo lethu. Emva komnyakanyaka sisebenza siphusha isiko nekhono lethu, bajike bedlela imali zethu besitshele ngephesenti ngoba singafundile ngenhloso yokusidida. Nohulumeni akasinakile akafuni ukungenela umsebenzi othi uphelele emgwaqweni bo. Mase siyasilela sijike sivalele ejele. Noma kunjalo namanje igede sisensimini, ziyadudlana izinkunzi ongaphansi nongaphezulu. Bathi ayikho efuna ugogo uphondo, bathi ayikho inkunzi engakhishwa isiqhumampondwane esibayeni sayo. Abomthetho ama esefike lokho ethi awuthe njalo wathola ukadlala umculo ngaphandle kalimpube, uzozithola ngalo sigubhu sentambo. Namanje insolo zithi indidane isobadida njalo abaningi, izofika ngebhanoyi iphenduke osaziwa ihambe sihamba ngolisho. Ngithi khangelani noMaskandi namba abafana bakamgqumeni bafikile omjikijelo, baqaqe izinja zabo balokhu bensasazele njalo ngechalaha. Niyozwakala memezo omakhelwane ithi khuzani wempungo senakho umntwana ophuzwa usemncane usidla bo. Ubhekwe emadladini ofana kathuliswa nefu konke nje okushiya ukhathele omile Maskandi. Uyodlula uphuze ekhemesti uthuze into ethi shwi nomtekhala kwaxaga amadolo wagibela ilashi limhlophe. Labona imfezi emnyama yakho uyifise kude labhoko lakahla phansi. Wezwiki zempunzi emdakwa balekwa yobhaqa lutho udlela uvale bekuseyifane nebhaqa. Mthandeni noma xhakaza lutho wamenisha umzugukile kwaMaskandi. Sidubula ngebhamu enkulu ama AK47. Ngikhuluma nje alela amaqhawe. Phela ebhasini uphike londini umahlihlane zofuthu olusomnandi. Thokozani kuMaskandi ifikile imbonga seqokwazi insela inkabi.